Kubhekeke ngamehlo abovu ukuqulwa kwecala laloyo wabengungqongqoshe wezokuvikela uNosiviwe Mapisa-Nqakula. uNosiviwe Mapisa-Nqakula ubekwe icala mayelana nokuthi wanikezwa imali engaphezu kwezigidi ezine ngenhloso yokuthi anikeze amathenda kahulumeni. uMapisa-Nqakula ubekwe amacala ayishumi-nambili amayelana nokukhwabanisa kanjalo nokushushumbiswa kwemali. Kukholakala-ke ukuthi phakathi kanyaka ka-2016 kuya ku-2019 okaMapisa-Nqakula wanikezwa imali engaphezu kwezigidi ezine ngenhloso yokuthi anikeze othile owesimame amathenda kwinkontileka. Kanti-ke lona owesimame owaziwa ngegama likaNombasa Nzondo Ndlovu usebekwe ohlelweni lika-Section 204 njengofakazi, kanti lokhu kusho ukuthi kungenzeka athole ushwele. Khona manjalo abameli-ke baMapisa-Nqakula bacele ukuthi umbuso ubanikeze umqulu wasebhange kanjalo futhi nemininingwane egcwele ukuthi kwenzekani nanokuthi yini eyenza ukuthi kuthathwe isinqumo sokuthi phambilini lihoxiswe leli cala.